Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha. Kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo, ebese uciphiza i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi ungaphuthwa-ke ngisho eyodwa ivideo engiyifakayo. Mangiphosta ivideo, wena uthola i-notification. Bafethu, ake ngiqale nje bafethu ngokubonga i-support eninginika yona. Engage nje kuma-video engiwaphostayo, ungene kwi-video uyilike, ucommente i-comment e-positive. Abekho abantu abakhomenta izinto e-negative, kuba nje yiloyo yokuthukela. Kodwa bafethu, lokho enikwenzayo ekusho i-support. Ayikho into emnandi njengokubona ivideo ilikwa, ithola ama-comments, ama-views enyuka i-hour ne-hour. Lokho njengomuntu osuke edriver i-channel, lokho ngisuke ngazi ukuthi mina njengomuntu ophandayo la ku-YouTube ngisuke ngazi ukuthi khona lokho okuncane okungenayo. So bafethu-ke alidlule lapho, ngiyabonga, thank you bafethu. Kune-video-ke engiyipostile izolo ngosuku la izolo, bengathi nje ngizodlulisa indaba zokudlula kwabhuti wethu iRazo uPresley Shweneyagae. Iqhawe-ke leli-ke bafethu kwezikaqeda isizungu, usebenzile kakhulu, udlulile-ke emhlabeni izolo. Okuyinto ebihlupha abantu abaningi ukuthi bebezizwa indaba zokuthi ushonile, but i-cause of death abantu bebengayazi. Ngiyazi bafethu noma ubani, if kuthiwa umuntu ushonile usuke ufuna ukwazi ukuthi lowo muntu ugulile okanye ube sengozini, nje usuke ufuna ukuthola ukuthi it's a natural cause okanye it's unnatural cause. So bafethu-ke njengamanje angikubeke kucace ukuthi asikho i-statement esesikhishwe public ukuthi ubulawe yini, kodwa bafethu kukhona lokho okuvelayo laphayana nalapha. Siyazi ukuthi yes, umndeni ubungasikhiphi i-statement, kodwa kusala bakhona abantu abasuke beseduze abazophapha indaba bayidedela. So bafethu, ngike ngabona kwelinye i-page ku-Facebook, Sithembiso Mngoma, if ngingaphazami, uyichazile-ke i-cause of death kamfowethu uPresley Shweneyagae. Kuthiwa-ke bafethu-ke i-cause of death kube isifo sokungaphefumuli. Ngike ngabona futhi-ke enye i-comment kule video ebengiyipostile izolo, omunye ecommentile ethi ithe epileptic seizure. Ngithe mangisesha leso sifo engathola ukuthi-ke kuyisifo esithi asifane nalesi-ke esikhishwe njengamanje kwi-page likaSithembiso Mngoma, ukuthi-ke isifo sokungaphefumuli kahle. So mina ngendlela engithole ngayo, ngithola ukuthi i-epileptic seizure kuyisifo la umuntu esuke edlikiza khona, uthola ukuthi usebuka ndawonye, uyabo, akaphefumuli kahle, avela aqine nje. So bafethu, ikhona okusavelayo njengamanje, but i-official statement besingakayitholi. Ngikucacise nje lokho, i-official statement ayikaphumi public, bekuzodlulisa nje lokho imibono yabantu. Bakhona-ke abaqhamuka nama-comments a-negative, kuthiwa umjovo we-COVID okanye abanye bathi i-COVID sibuyile. Asikhohlwe lokho, thina asilindele i-official statement ezokhishwa umndeni. Bafethu, make sure ukuthi uyalike ivideo, uyasubscribe kwi-channel. Mina nawe ngizohlezi ngikhona ngolethela-ke indaba etrendayo usuku nosuku. Okwamanje ake ngithi nje sihlangabezane ngokuzayo.